Umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu makube kithi sonke. Samkelisiwe, ngiyabingelela indodakazi yaseSiyoni. Sekukaningi uJehova engenzela umusa, engisindisa ezingozini. Ngizosho njalo upart 6 lo engiza nawo. Inhloso ukuba ngiqinise idolo kwabayethileyo, ngibuyise ithemba kwabasebelahlelwe yithemba. Ngizofakaza ngamandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu khona useyindaweni zonke, akamshiyo wakhe. Ngizosho ukuthi nami uNkulunkulu ungisize kakhulu. Ngizosho nje ukuthi badakwethu asibuyele kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Bebethi abantu abaningi mawususe inkingeni bese bethi hayi engathi ngeke wena kudinga uye kwabantu abathile kwababonayo mhlawumbe bazokusiza kule nkinga yakho. Bese ngibuyele embhalweni la lithi khona babusisiwe othemba labo linguJehova. Bese lithi futhi baqale kusiwe othemba labo likubantu. Mina-ke ngithe angizofakaza abantu babuyele uNkulunkulu bamethembe ngoba sithole ezinye inkinga zanda ngenxa yokuthi silahle ithemba kuNkulunkulu. Okunye futhi ukuthi uNkulunkulu ungithumile ukuba mangikwenze lo msebenzi, ngifakaze ngaye ukuze abantu babone. Ngiye ngichaze ngestori sikaMose kunjalo nje ukuthi uNkulunkulu uyazenza imangaliso ukuze abantu babone. NoJesu Kristu wathi la ehamba khona wayeshiya enze imangaliso, enze ukuthi abantu bakholwe nguNkulunkulu. Nami ngizosho njalo-ke, ngizothi abantu bakholwe babuyele kuNkulunkulu. Ngiyakhumbula nje ngelilanga ngiyaqala-ke namhlanje ngoNkulunkulu ungenzele imibono eminingi empilweni yami. Sengiyaqala ngiyayichaza-ke manje ukuthi kwenzakalani ngoba bengiholela kulo lonke iqiniso. Okunye ngivuke ngingakwazi ngididekile kodwa yena athi uzoya uhamba ukubona, nangempela ngikubone. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngibona embonweni wami, ngibona omunye untombazane nje engimjwayele futhi engiclose naye. Uza ebusweni bami, uzobeka ubuso bakhe opposite noma futhi busho ukuthintana bese ngathi ngiyambalekela mina. Mangibaleka ngathi ngiye ensimini, mangifika ensimini ngifica futhi omunye oseduze kwami naye ucashile. Bazomncenga bathi kufika abangani bakhe yena qobo lwakhe bazothi yikha lezi ikhwebo ziwu4 sezizonke. Utheze wacasha. Bese ngithi ngiyaphenduka ngibona ukuthi awuseyiziphi phansi vele lezi ikhwebo ezintathu selesisodwa kuphela. Ngivele ngiyithathe ngibaleke naso. Ngisho njalo ukuthi uSathane uhlale khona endleleni yomuntu. USathane afike athi asamsokwenza ukuthi uyancengana uSathane. uJesu Kristu walingwa uSathane kodwa akamvumelanga. Ngizothi nami namhlanje noma uSathane angafika empilweni yakho azokulinga namathela kuNkulunkulu, ungavumi. Ngiyaqhubeka. Kuthi ngelinye ilanga futhi ngiyabona embonweni wami uNkulunkulu senembono kandlela esimanga ngendlela nami bengayikazi ngicabanga ukuthi ngenzeke empilweni yami. Ngiyabona ngelinye ilanga ngazuthi ena ngisembonweni ngibona ngathi ngiqhamuka eGoli kunabantu engehla nabo. Uma ngehla nabo ngathi ngehlele emngeni, sithatha omunye umama ugqoka ijazi elibomvu, siyaphuma ngaphakathi sesikomunye umuzi ngapha ngasekhaya. Ngidudula amabhokisi, usisi wami ongasekho uyangilekelela ududula amabhokisi awu4 siwayisela phezulu. Siwadudula amabhokisi siyafika phezulu, ngingene komunye umuzi. Mangingena komunye umuzi ufika nakhona kunenkonzo. Ngithi ngiyaphuma ngibuye ngize ekhaya. Ngiyafika ekhaya umama udonsa ingubo, washa ingubo zokulala. Uyihlanganisa kwamalume wami nasekhaya kithi. Kanti ngebhadi kuzokwenzeka inhlekelele. Kushone omunye. Sengiyazi ukuthi kwenzakalani, angibe careful ngoba sibe u4 kulombono okubonakala befanele ngabe ngaleso sikhathi sihamba ngoba ngihambe imizi yazi yaba u4. Mina-ke ngathi mangikulo wesibili umuzi ngathola ukuthi isiketi sami siyadabuka okhalo sehlele ezansi sabe sahebuka nje kujini futhi. Kungimangazeke lokho, kanti kuzokwenzeka avela shone omunye. Bese kanti lo ongivimbile endleleni ilo wakuboka lo shonile. Kusho ukuthi fanele iqalwe khona kuqala. Kuthi ngo1 ebusuku seyenzekile inhlekelele, sekwenziwe yonke into, wahamba namaphoyisa. Bese siyangena ingcingo ukuthi sobathathu thina esisasele ebesisembonweni. Angithi bekumele ngabe siba u4 ngokomthetho wakhona. Ngimtshele ukuthi mina ngiyilapho ngeke ngikwazi ukuya ebusuku futhi seku1 sekuqediwe sekuze wathathwa nalowo muntu okuyenzeke kuyinhlekelele.
la ifonele sibathatha lona omunye aphekezele omunye. Umalume wamehle naye athi lakho kungena ucingo ngo-1 kodwa manje kuthiwa sekade hambile nalowo muntu okuyena oseshonile. Mina sazokwenzani pho thina? Hayi sihlaleke mina ngingayike. Kuthi ekuseni ngiyabona nawo ama-forms abheke kubo kalo omunye ongashonanga intombazane, kuvele ngifone ngithi mina ungawathathi lawo ma-forms. Ungawathathi ngoba naye lo shonile kuthiwe ubesethola umsebenzi, nawe ungawathathi kodwa usuthola umsebenzi. Shiya phansi lawo ma-forms. Nangempela washiya-ke. Ngiyabonga ngoba wangilalela. uNkulunkulu ekhona emuhle, futhi uyakwazi ukukhombisa, ukhona ey'ndaweni zonke, wasihlenga thina. Noma-ke kwaba nebhadi waphuma noyedwa-ke, kodwa-ke uNkulunkulu uyazi kukho konke futhi uhleleni. Ngelinye ilanga uyokulungisa yena ngendlela yakhe. Ngelinye ilanga ngiyaphinda ngiyabona embonweni wami 22 January 2024. Ngibona ibhodwe alimi eziko. Ngibe ngisathe ngiyapheka vele liwe, ngithi ngiyapheka liwe into ey'gohoyeki. Kazi kuzokwenzakalani? Kuthi ngisathi ngithi lingami linjalo vele ngithethise udadewethu osengishiyile ngithi mina awubheke nje manje ungishiye ngedwa. Ngihluphekile mina anginakho ngisho ukudla. Bese kuthi lo omunye kade yoncenga umngane wakho ukuthi akasuse ikhweba avela angihleke. Ngiyaxolisa ungalisho igama. Avela angihleke. Kusho ukuthi njengoba kade ncenga isikhwebu nje ethi akasuse ikhwebu bethi asuse impilo zethu. Uyahleka-ke uma ngingase ngihluphekile. Sengicomplain, I'm sorry. Ukuthi-ke ngaleso sikhathi ngisabona ibhoda alimi eziwe ngisayibuza ukuthi konje yini ezokwenzeka-ke manje phela each and every time kuzokwenzeka isehlakalo kuba nombono oqala. Hayi ngithi ngiyabona ngoJanuary ngibona ama-forms adileya. Engiwathatha kodwa phela ngihamba ama-psychiatrist. Isimo asilungi, akuhlangani lutho. Nodokotela manje u-confused naye u-stressed. Uthi ngizokufaka kuze kube yini ama-forms ngoba phela le situation yakho ayilungi. Nami futhi ngithi uma ungangenzeli kusho ukuthi mina kuphelile ngempilo yami, ngiyamncenga manje naye u-stressed. Hayi-ke sekufika incwadi emsebenzini ukuthi manje ama-forms awasheshe. Ade bengibekezelela before, manje angisabekezelelwa. U-10 days usumkhulu. Hayi ngenhlanhla-ke bangisiza nabameli-ke kwenzeke konke. Sengisebenza ngabameli manje ukuthi ngiphushe izinto, ngibacele ukuthi cela bangicelele ngoba manje zonke izinto azikho esandleni sami and nempilo yami futhi ngiyifuna ikhona. Kuthi ngomhla ka-6 February ngiyabona-ke manje ngilwa noSathane-ke manje ngoba vele bengivele ngikhonjiswe ukuthi isitha sami uSathane. Vele 2022 ngiphuma ngahlaselwa vele uSathane wayegqoke ingubo eyi-orange. Nangesebe uSathane-ke manje uyiphalishi, uyalicika. Ngiyalwa ngiyashibilika, ngishone phansi akayedwa ney'ngelosi zakhe ngishibilike phansi kwebhriji. Ngizama ukuphuma ngithi ngiyavuka ngiwe phansi, avuka ahlangana ahlukane. Uyabona ngathi udadewethu uma esefika lapha ngathi ngibona yena ulinde ngemoto ezansi lapha yawuvula igate kancane. Ngathi uma ngifika ngangiphoseka kwi-microbus useyilindise lapho, yaphuma nge-narrow gate. Hayi ngasho ngathi hayi kusho ukuthi kukhulu-ke kuseza. uNkulunkulu bengi-aletha each and every time if kuzokwenzeka into ezoba tougher kunale before, because noSathane each and every time ubenyusa igame. So this time now uSathane ukhathele mina manje ukuthi kade ngifuna akangitholi, akanyusa igame yakhe-ke manje kudinga ngiface directly, angibize angikhiphe esidlekeni sami la ngingakhona. Kuthi ngelinye ngomhla 16 March khambe ngedrobheni. Ngithi uma ngiyolungisa amakhadi, nginyuka ngedrobheni ngingene kwa-Old Mutual, la ngangiyolungisa khona ikhadi. Hayi ngihlale ngiyabona nje balokhu bengijomba bayangeqa. Hawu ngeqiwelani na, angi-understand. Bese ngize ngiyabuza, bese kuthi omunye usisi later bese ngisiza omunye usisi. Nakhona seku-late ngoba kade kune-load shedding, kwahamba ugesi. Sengiyamcela ne-battery imini isincane vele ngoba ngihambe ngawuhlala somewhere elokishini. Ngithi mina sisi ngiyaphuthuma. Ngithi ngisahleze sangenzela usisi, ngibona ngumuntu eseyemipheko ekhanda lami uyangibuka. Uyangi-check-isisa yimina ngempela, ngiyaphendula hawu uthisha ngisebenza naye. Ngaleso sikhathi ngangigunde ama-dread kade emade. So manje semafishane, so naye ufuna ukuverify ukuthi ngabe uye ngempela yini. Hayi ngithi mangiphendula ukuthi hawu kunjani, asazana, hayi siqhubeke kanjalo, aphuma ahambe. Ngoba ayikho into ayizoyenza futhi nakhona lapho naye.
aphume mase buye eminyanga ayikhuza abuye azovalelisa futhi isibili ehlisa ivoice. Uhambe kahle uyezwa? Hayi, ngithi mina okay. Ngiphume lapho ngithi mangiphuma ngaphandle ngicela usizo ngithi ngicela ungishisa nebhetri siyaphela ngiphuthume empangeni. Ngenzela usizo angisheshisele ngoba ngiyabona sengiseghostini vele ngisenkingeni njengamanje sekonakele. Hayi ngithi ngiyaphuma ngaphandle asheshisa usizo nebhetri siyaphela vele umphoqo ukuthi akasheshe ibhetri ingapheli. Ngithi mangithi ngiyaphuma hayi uyahlanya umuntu ngaphandle uya-organize. Ushona le agxuma shone lena akasabhemi ngithi mina yini kwenze njani ugijimela kangaka? Hawu athi siwabengela phakathi esitolo athi kulukudu khona lapha kwa-Old Mutual futhi. Hawu kwenze njani? Hey bese ngivele ngibona hayi konakele ngitshela umama ngithi hayi ma don't worry akwenzeki okwenzakalayo but sizokwenza lokho besithe sizokwenza ngoba anginalo elinye ithuba angisakwazi ukuphuma vele ekhaya bengishontshile nala. Hayi-ke sithi masiphuma nomama sesibuyele ekhaya-ke sizojiya ngasekhaya ngakweyami neyakho sifica abafana nje abawu-3 oyedwa nje wayigaxa isibhamu. Hayi yathi kanti wathi mayiqhamuka nje imoto bamile abafana vele kuze imoto inqwaba netruck khona lapho phakathi. Hayi umfana athi uyangena emgaqweni wathi methuka-thukela emgaqweni lanzi enzethi ingazidlulawo kanti wathi shashashwa imoto wambamba lona omunye wamthi jiki laphana ebona nangu into efa phambi kwami ujaha ukuthi azowelela ngapha ngoba mina ngithi ngiwudrayiva ngibheke empangeni la ngibheke ngakhona. Basala bethukile bexakekile ukuthi nangu into ecishe efa phambi kwethu. Nami ngithi mama uyabona yini umkhubi sehlakalela noma mfana bekuthi bezoshaya mina naye bezofa futhi kodwa uNkulunkulu wayivimba leya ngozi. Ngoba uJehova isimanga. Ongamazanga hayi angazi ophelelaphi umuntu ongamazi uNkulunkulu. Ngisasho namhla kalokho ngithi uNkulunkulu uyathwalana, uJehova uyathwalana. uJesu Kristu indodana kaDavide washo wathi yakushiya nomduduzo womoya ongcwele yakusiholela kulonke iqiniso. Okholwa uyena uyakuzwa naye nobaba bazohlala kuye. Ngikubonile empilweni yami lokho. Yena uNkulunkulu akafuni ukuxutshaniswa, ufuna ukhonze yena ngokweqiniso. Ngisho njalo mhlobo wami. Uthi ngelinye ilanga ngiphinde futhi mhla ka-25 July. Ingane engilala nayo ke ekamerweni ithi bona uqhuma amabhomu. Lo bethu uzoshisa amabhomu uvele wafika uJehova wamphucuma intshisi wathatha ikhathini lami intshisi walijikijela lapha emanzini. Nami futhi ngiphinde ngibona umbono futhi. Ngibona ngathi ngithwele ibhakede lamanzi. Ngiza nale ekhaya kodwa uma ngiseza naleli bhakede lamanzi uqhume kwavele kwehla amabhola phezulu esibhakabhakeni. Ngizothi amabhola angangani mhlambe idramu ngisho njalo noma idwala elikhulu kwaphahla mangithi ngifale ngizowela la ngithi nawe imali yabhubha lapho fanele ngiwele ngize ekhaya. Ngizama ukudoja lamabhola awumlilo ashaya ubone kukhanya yonke indawo. Ngidoje ngiphume ngaphansi ngithi ngisabuka lapho na lelinye liza phezulu loshaya ihlahla. Lithi malifike lishaya ihlahla sivele isihlahla vele kuphenduke ube i-crown. Ilanga kube ilanga libe i-crown ilanga lidlala libe i-crown khipha ama-colors amahle njenge lenyuke lesibhakabhakeni. Ngivuke sengithi yini-ke le namhlanje ngehlakalelayo kanti angazi. Ngalelo langa kuzofika uprincipal wami wayeseyikhiphile incwadi yokuqala esho ukuthi ngoba ngihluleka uletha ama-forms bazothatha further steps. Ngiwalethile ukuqala wathi akawadingi. Ngathi mina ngizothi nazi phela ukuthi angizihlalele khona ama-forms khona incwadi kadokotela. Wathi cha sifuna ama-annexure futhi ebesephelele. Ngizowathathaphi? Suphelile 2 weeks ngilinde udokotela ngigcwalisele. Lethi incwadi yokuqala ngaleli langa kanti ezoletha le yesibili sekudlala lamabhomu ke manje sekudlala lemililo ke manje kanti ulethe yesibili manje ezosho ukuthi now it's over ngawe. Engizobe sengiyiletha manje usho ukuthi umsebenzi uzobe usuphelele. Ithi yesibili usuhlulekile ukuletha ama-forms within 2 days. Sesizolethe incwadi yokugcina yesithathu. These are the disciplinary actions esiwathathayo njengamanje.
Vele kucace mina ukuthi no, this is the end of the road, I have no choice. Ngiphume ngidicilele pheko umbhede, ngikhala ngiphumele phandle. Ngithi mangiphuma phandle kube ngathi khona ilanga lingathi lizongithi nje fu ebusweni ilanga. Ngithi hayibo, la ngishaya kabuhlungu kanje ilanga namhlanje, la ngivela ngithi nje fa. Ngistressed, ngizama ukuthola nje i-break. Ngithi ngiyalibheka ilanga, hayibo, liyadlala ilanga, liyadlala. Ngirawundi ngi-check-e ngithi hayi mhlawumbe mina engingaboni kahle. Phinde ngiphume futhi ngilibuke. Ngigcine ngibiza umama nje, mama uphuma uzobuka ilanga. Athi uyabheka umama athi hayi iyasabaka umama izinto ey'phathelene nezinto zikaNkulunkulu. Kuvela athi angiyifuni nje ngisaba mpela. Abale athi mina ngiyasaba abaleke. Kuthi later bese ngithi angifonele malume, malume awungibukele ilanga. Mhlawumbe mina engingaboni kahle. Athi hawu ukhipha imbala emihle, eladlala ilanga that day, ladlala ilanga. Ngibuye ngize endlini ngicabange manje ngithi no, angeke phela, angikwazi ukuphelelwa ikusasa kanje ngempela, ngoba mangibuyela emsebenzini futhi ngiyofa. I'm sure that ayisengifunela usathane waze wancama njengamanje ubonile ukuthi istep sami lasithatha yilesi. Vele ngiretaliate ngithi mina no, ngivele ngimface yena umphathi wami ngithi mina usukhohliwe yini ukuthi wena ofuna ungenzakalisa. Uyazi ukuthi nginobufakazi, ngibhale phansi. Ngaleso sikhathi ngangivele sengimfunile u-public protector bangibona ukuthi I have no choice lana. Ungazi ukuthi uzalizile ngoba ngisho reporter ngapha akekho willing to help you. Wonke umuntu futhi ngiya-understanda kulesikhathi namhlanje i-whistleblower uyashawa. You can't defend umuntu owazi ukuthi nawe uyafuneka nawe uzofa. Vele phela akekho umuntu ogqoka insimbi. So sengiya-understand ukuthi wonke umuntu usabela ikusasa, usabela impilo yakhe la. Ubani-ke manje kufanele ngithembele kuyena ngempela uNkulunkulu? Akekho futhi, yazi akekho. Hayi ngiyaqhubeka nohambo lwami. Ngizothalithi ngibone ukuthi avele babone ukuthi no, lo muntu kanti unobufakazi, bagijime beze kumina manje. Hayi beze kumina akuphelanga usuku. Sengibhale nabameli manje ukuthi naku kanje ngibafuna ukungibulala, bangikhipha ngenkani this and that. Bagijima bazokhuluma nami, cha bakhulume nami-ke. Kube ukuthi-ke kuyalunga-ke lokhu nodokotela uyayireleasa ama-forms, bayakwazi ukungimela manje, bangimela-ke. Kodwa manje ngiyabuka ukuthi ngizoqhubeka nale mpilo kanje kuze kube yinini. Because ngiyabona phela ukuthi umuntu ofunekalayo imina. Hayi, uNkulunkulu lokhu ehamba nami. Ngiyakhuleka, bayafika abazalwana abanye bangasifunda iBhayibheli, ngithola amandla naye angibonise embonweni yakhe. Yo, kuthi-ke manje mhla ka 5 August, hayi bekufike incwadi-ke manje ingikhomba kuphi-ke manje kwi-occupational therapist, i-appointment le fanele ngiye empangeni. Yo, uphuma kanjani vele endlini ngoba ngisakwazi ukuphuma ngisho egcekeni. Namhlanje ngizokwazi ukuthi ngephi ngasikhathi sini, and i-appointment lithi ngo-8 ekuseni. Surely I must be there. Ngiyakhuleka kodwa ngithi khona fanele ngibuye ngiphephile. Kuzokwenzeka kanjani? I need to come back alive. Hayi uNkulunkulu ngobe khona anginike isu, ngoNkulunkulu wamasu vele. Ngithi naye ngizoshiya ifoni yami ngemuva. Le phone mangishiya ngishiya kwi-location ukwazi ukuthi umuntu mengifonela azi ukuthi ngiseshow, bese ngihamba mina ngiyalena. It's a confirm angayizola ukuthi maybe ngifonele 3 times kuthiwa uyaya yini. Yes ngiyaya. Fanele ngiconfirm. Hana ngempela sihambe ngenhlanhla abafonele. Wafona futhi umuntu okwakuthiwa uSiphamandla, cishe wafona kabili. What late seberealize sebefonela umfana wami ngoba wangishiya umfana. Wasethi umfana hayi ngimhambisile kwayikhani betata abuka bebheke empangeni kanti sesizophambana. Mangiyafika ekhaya, mangisengifikile khona uyafika usengihamba nomfana wami edrobheni sesiqedile nodokotela. Useyafona-ke yena umphathi wami uyaxolisa ukuthi hayi ngiyaxolisa ukuthi uma wakahambe kanjena kwa-education bengingathandi. Nale ncwadi yesithathu ngabe fanele ngabe yayiletha, hayi bengasezi ukuyiletha. Hawu, akafoneli mina ngikhona nje ngisemotweni. Okay. I understand, nga-understand noma ngi-understanda kancane. Okay, futhi nje uyangi-avoida maybe.
hhayi ngoba mhlawumbe kukhona into engingayisuspecta. Bese ngiyabona-ke ukuthi hhayi kwenzakala ngoba nama-email bewathumela kumfana bengawathumeli kumina. Ukuthathe buka inombolo yama-email kodwa ngibuye ngicabange ukuthi hhayi okay phela vele connection maningi. Kwedlule-ke lapho uyafona futhi ngomgqibelo, hhayi uma wakho sazophinde simnike enye appointment. Ufonela umfana wami njalo? Hhayi mina. Kanjani ngoba phela mina maye safanele iyiswe lento lela efanele iswe khona kwa-Alex Fob. Hhayi okay fine, ngiyabe ngiyezwa the following week hhayi kuthiwa mina ngishonile, bese kugcwele indaba zokuthi mina ngishonile. Hawu kanti befonela ukuthi uyaxolisa njengoba kwazi ukuthi ngitholakalile lapho bengiye khona. By God's grace, by God's grace, ngoba uNkulunkulu hhayi ngidlulele phambili. Bese uJehova ebuya nje mina mhla ka-23 August esezongichazela ukuthi yini eyenzakalile. Angazange ukuthi kwenzakalani, kodwa sengitshelwa umbono. Ngiyabona nje iy'gebengu ingena ngathi ingena kwadokotela, zifike zikhombe ngesibhamu kushayeka iglobhu lapho phakathi. Ngilale ngiphaphame same night. Ngiyakwazi ukulala ngiphaphame ngiphinde ngivuke futhi. Kuphinde futhi libuye nangumlungu sengena nendoda yomuntu omnyama manje bazolungisa le globhu nala kulimale khona ku-ceiling board. Bese umlungu nje avela aqala iculo elithi God is good. Vele ngibona ukuthi usho kimi ukuthi uNkulunkulu wakho muhle, uNkulunkulu omkhonzayo muhle. Bese phinda futhi ukuthi mhla ngawo-23 ngiphinde ngilale ngiphaphame futhi. Nazi igebengu ibaleke emobeni ozihambe ngomoba lapha ngazi ukuthi ubheke ngasemathuneni. Hawu kanti ibikhona yini ngempela lento mina ngiyazi, kodwa uNkulunkulu wayebonile mina ngazange lutho. Kwakumhla ka-8 August mina mhla ngiya laphaya kwi-appointment yami impangeni imilingi. Yes, angazange ukuthi kwenzakalani. uNkulunkulu ube nami kakhulu. Uthe sethi uJehova wayesengikhombisa-ke manje ukuthi kahle kahle noshevu sekuyiwa kushevu-ke manje ngoba uyehluleka. Ngibona enkonzweni ngathi kushoniwe kunenkonzo okungcwabo. Ngiyayibona futhi ngathi ngilele embhedeni ngiyashona. Kwangathi ngiyashona ngempela futhi. Kanti uJehova uthi hhayi usathane uthi ngiphe kwakho, noJehova uthi kodwa mina ngibeke sami isandla phezu kwempilo yakhe. Ngimbonga uNkulunkulu kukho konke ngempela, ngoba ngisho impilo yami besegcine seyinakekela mina uqobo lwami-ke manje. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngizwa ngathi ngidicizelela ikhanda, wangikhombisa ukuthi uzoshawa i-stroke, phuthuma uyokhipha inyongo. Ngibona ingane yami ilele phansi, uyangikhombisa ukuthi ingane izosala ingenamuntu ozoyisupport. Yes, ukhona umfowabo mncane lo ozalo dadewethu, ugogo semdala, kodwa uyabona uma kuhamba mina vele isimo sizobheda. Phuthuma ukhipha inyongo. Ngempela ngathi uma ngiyikhipha ngaphila ngase ngathi kanti uNkulunkulu ungigade kangaka. Ngiyabonga kumaZulu, ngiyabonga kuSimakade. Ingakho ngifisa ukudlulisa lokho ukuthi singapheli amandla, uNkulunkulu khona ngaso sonke isikhathi. Bese ngiza laphaya ngithanda ukuvala ngencwadi kaPhilip 4 ethi thokozani enkosini njalo njalo. Ngiyaphinda ngithi thokozani enkosini. Ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu, inkosi iseduze. Bese lithi ningakhathazeki ngalutho. Izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Kukho konke obekwenzakala bengithi mase ngidlulile ngithi inkosi ngiyabonga. Anginakho okunye, anginakho futhi ukuthi ngithi ngizophuma ngilwe nomuntu ngoba amandla ngizowathathaphi. Kuhle yini kwakona lokho ukuthi bekelani kimi imina owempindiselo. Mina bengikubonga ukuthi each and every time uyangidojisa nje ngiphuma ngaphansi ngiyeqa umgodi ngizeqisele ezibekiwe, angiqise yena kuwona amandla ami. Yingakho ngiye ngithi lempilo enginayo njengamanje akusiyona yami. Mina kade ngafa ngokwabantu, kade ngafa. Bekushoda ithuna, bekushoda umphefumulo uphume uhambe uhlukane nomzimba, kodwa uNkulunkulu wasesibeka isandla sakhe phezu kwempilo yami. Kodwa ukwenza lokho ngecebo lakhe ukuze lifezeke engithunyelwe khona ngigcine ngikwenzile. Abantu babuye beze uNkulunkulu, kube nemvuselelo enkulu. Ngishilo ngathi isitori sakhe singenayo la, ngicela ngangizondi ngoba ngithunywe ngamaZulu, kuthiwa ngihlelembe amagebhugebhu ngingashiyi lutho. Kuphela-ke ngiyabahlenga abantu ukuthi ngingawaveza amagama, kodwa kuthiwa ngiwahlelembe amagebhugebhu. Wena oyibona isitori sakho sikhona la, phenduka, khumbula lapho uwekhona, ubuyele kuNkulunkulu. Uthe zami izandla ngizivulile, eyami indlebe ihlala ilalele ngaso sonke isikhathi, ayizimi ukuba ingezwa. Usho njalo uJehova.
uthi ufuna abantwana bakhe babuye kuye, babuye bathiwe abantwana bakhe abangcwele bakaNkulunkulu. Asibuyele kuJehova, uyasizana, uyathwalana. Babusisiwe themba labo linguJehova, baqale kusiwe themba labo likubantu. Inkosi engathi ngasisiza. Amen.